Amandla awethu sesibuyile emakhaya bakithi kade siyovota emakhaya sesilapha edolobheni sizophusha umshikashika nezinto esayisukela emakhaya kodwa angifuni ukungasho ngiyaqala ukuzizwa nginamandla angaka namhlanje ngevoti lami nje lilodwa ngiyaqala ukuzizwa nginamandla amangaka ngizibone ngimkhulu ngisho kunamaqembu ezepolitiki iqembu lezepolitiki onke ngingawafica lapha ngasekhaya ngayithola ngimkhulu onke efuna mina ngithi mina sabadoda nayi inkatha nayi EFF nayi ANC nawo umkhonto wesizwe yayilawa ngasekhaya yilawa abekhona kwi-voting lokhuzana yabo ngathi mina yazi bafethu indlela bebephansi ngayo abaholi nama-representatives alamaqembu engikhuluma ngawo ngathi ngiyafisa sengathi lo moya wokuba phansi kwamaqembu ezepolitiki ungaqhubeka nala abafowethu sebengenile emandleni ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuphakanyelwa yiqembu lezepolitiki ngoba nakho selisemandleni uthola ukuthi futhi ngisho nobuholi bali iqembu lezepolitiki bushilo bathi abantu phambili bathupile but lo mholi othile nje mhlawumbe ngoba usuyimeya ngabe usuyikhansela ngabe umunicipal manager ngabe uspokesperson ngabe uyini uvela ube mkhulu ke wena kunathi ke thina abantu ke nje bantukazana sithi sabasathe siyakuthinta hayi wena usuthintwa ngothi siyafisa sengazi ukuthi lo moya esiubone namhlanje emaqembini ezepolitiki wokuzehlisa ungaqhubeka njalo ukhona uheleza nangesikhathi bafowethu senisemandleni sinifisela inhlanhla nonke cause vele nizovotelwa ngokwenza kahle kwenu but sengathi beningaqhubeka nesandisela umoya ngoba isasasa lethu lokuyeka ukufuna ukuvota ingalesi sikhathi sithi siyavota sivotela ukubona ikusasa lethu lishintsha ukunalokho nifike abanye kini balenze libe worse lelo kusasa ayikho into esingayithokozela njengokuthi ngelinye ilanga sikubona ukusebenzisana okumeaningful okustrategic phakathi kwabuholi bezepolitiki nezakhiwo ezithile zomphakathi kusho mina ke ngisho nje lokhu kukuncane kakhulu uma kukhona engubhekile kangako kuhulumeni ngaphandle kokusebenzisana mhlambe egabeni la abafila ukuthi umuntu ku strategic khona upartnerisha naye but futhi kungenjalo one has always been able to pursue whatever agenda one is pursuing without necessarily getting an assignment or a coalition with whoever other else. But I'm saying for all the progressive forces that are going to be elevated to power after these elections, may you remain as humble as you were today. Leyo nto iyositshela ukuthi asibanga nephutha ngokuthathwa kwethu omnyama simbeke phezulu abanye kithi sebeqala nokufila ukuthi mhlawumbe kwakungcono umlungu. Why? Because abanye kithi abamnyama bafike bafuna ukuba mhlophe mase belapha phezulu. Sinifisela okuhleke bafowethu. Sengivotile mina. Ngiyathola ukuthi abanye kini baseko line njengoba sikhuluma nje ngesizathu sokuthi bayakhetha ukuvotela edolobheni. Ngiyafisa ukunxenxa bafowethu. Yabona nini enazala enakhulela emakhaya. Umi khona indlela bafowethu. Hambani uvotela emakini. Peacefully. Le nto nje iyodwa iphinde iveze nanokuthi bakhona abantu kule video yabona into engisho maningenza kanjalo kulolu khetho nje olizayo lo uhulumeni beyindawo lungo 2026 ngiyojabula ukunifica emakhaya enkeshemba zangakithi ngithanda ukubhubha silinde lama result ke manje sibheka kanje